Kodwa bafethu uma sikhuluma iqiniso baningi abafane baxolise kulo muntu lo. Yabo? Baningi afanele baxolise kulo muntu especially nje thina Khosi Nation. Abaningi abalandeli bekhethu afanele baxolise kulo muntu lo. Because uma uthi awalandela amavidiyo ami ngakhuluma ngendaba kaFlavio bafethu. Ngazi mina uFlavio, let's give him a chance. Yabo? Abaningi bangena kuma comments ami bangitshela nge-first touch. Kwathiwa akanayo ne-first touch lowo muntu kanjani. Ngisho ngathi umuntu akanikezwe ithuba. Kunjani makunje namhlanje? Kunjani? First touch is a goal manje. First touch is a goal. Yabo? Baningi abantu babemdoubt lo muntu especially bona laba abethu bekhosi mfethu. Bazi babukisa ngathi uadmin wePirate wakhanda amasonda ayikwele bicycle wagibeza uFlavio. Yabo? Kungathi udonsa kanzima uFlavio. Yabo? Nisiqhatha nje nabantu. Buka namhlanje wenzani lo muntu? Touch is a goal la, yabo? And ngizwe nelontunjana lapha i-commentator, not i-commentator, ngizothini labantu laba ama-hosters lawa aku SuperSport laphana. The time ekora bathe that's what he does ejimini, this guy. He score goals. Ejimini that's what he does. He score goals. Basho njalo manje umshini wama-goal lo muntu. Umshini he knows how to position himself. He knows uyazi ukuthi nje kumele abe kuphi ngasiphi isikhathi. He knows how to position himself. Na kanjani umuntu mayingenile egemini kancane ukuthi igoli angalitholi. Hayi kukancane bafethu. That's what a striker does bafethu. Ile nto esihlaziya ifuna kuyi-striker. Hayi lo nizosichazela bafethu ukuthi hayi i-striker uyapressa phambili uyapressa. Asinankinga thina nokupressa mususichazela. As a striker, we signed you as a striker to score goals. Mususichazela mfethu. Mususichazela manje coach uthi angipresse phambili kanjani. Yabona lo muntu ngisho ukuthi abamchazele leyo nto. The first priority is to score goals as a striker. Noma kuthiwa uyapressa wenzani phambili but nje priority yakho, primary job yakho is to score goals. Musukusichazela. Yabo? Musukusichazela. And not ukuthi mhlambe ngibakhuluma ngabe oMayo nobani, but yes uMayo uzobuya manje ku-injury na is a good striker, but I don't think they should drop uFlavio Silva. I don't think they should drop uFlavio Silva. uFlavio Silva wena kwabona ama-coaches ethu amthathe kancane, but time to time mangabe bemfaka uyabaprovela mfethu. Uyabaprovela uFlavio every time mangabe bemfaka, but still bazomdoubta futhi. I know ngegame elandelayo kungenzeka angadlali futhi. Yabo? Bembeke ebhenchini angadlali. Especially mase kubuya oMayo nobani kungenzeka angadlali. But mangabe engenile uyaziprove himself time to time, but still hey bafethu mina angazi fanele lento ifana nekaZitha Kwenika. uZitha Kwenika he prove himself every game, but once kwabuya ama-favorite players they drop uZitha Kwenika. I don't know why ngama-coaches ethu, but nje this guy bafethu, this is a goal poacher. Noma khulunywa nge-goal poacher, lo muntu uyambona ukuthi akafeel kahle mangakoranga. He loves scoring goals bafethu lo muntu. Uyathanda ukukora. uFlavio uyambona nje uyathandela ukukora. He loves scoring goals. So ngiyacela nje ukuthi nje bamnike ithuba ucoach bafethu. Bamnike ithuba. Yes, there will be matches la khona engeke zakore khona, but bamfake bathembele kuye. Because the guy just loves scoring goals bafethu. At the end of the day we need him and we owe him as an apology as abalandeli, because some doubt sambona ko pre-season nisitshela ukuthi uhlulwa amalontu nje ama-first touch. We owe him an apology lo muntu bafethu.